Futhi kubengelele sengwamukela mbole emakhaya kuSimanzonzo lapho sengulethela khona indaba zamaskandi esuke ihamba phambili. Namhlanje kudotse indaba zokuthi sekukhona umncintiswane noma icompetition noma okuyiveza osekuvezwe uyena uKhuzani Mfwapongose. Ngokusho kwakhe ukuthi le challenge ibiza ngokuthi ofana nami noma ofana naye uKhuzani. Ushilo ngempela ukuthi uma uzazi ngempela ukuthi ufana naye noma abantu abaningi besho ukuthi wena ufana noKhuzani, mthumele kwi-number yakhe la escreenini mase umthumela nesithombe sakho. Uthi ke abantu abazohamba phambili noma umuntu ozovotela kakhulu ukuthi cha ngempela uyafana noKhuzani Mfwapongose uzobe sebeke ethumeni elihle. Kushilo ukuthi khona umqondo omuhle akaphezulu kwawo. Uthe kodwa ke ngeke ayikhulumele emlilweni kodwa kuzobonakala umuntu masewinile ukuthi lo muntu lo uzotholana noma imuphi umkomela akazowuthola. Ekuleni zokuxhumana zabaningi izikhulumi zokuthi khona abantu abafana naye uKhuzani, khona ingane esayibona khona nomunye umfana futhi wakaNongoma ngakithi owaziwa ngempela ukuthi ufana naye uKhuzani. Abantu abafana noKhuzani livulekile ithuba abasendela izithombe uKhuzani bekwazi ukuthi beyiveze. Ungagcina sebehlabana ngomncintiswane ongadalulwanga uyena uKhuzani Mfwapongose. Uhlabeni ulawule ke ni share le video izifinyelele nakulabo abantu abatshenwa noma abazazi ukuthi bayafana noKhuzani Mfwapongose. KuSimanzonzo izona indaba engithenga ngaphathela zona isikhathi samanje. Till next time. Siyabonga.